Kubanjwe ongenzansi ecaleni eselineminyaka eyishumi lithethwa ngenkathi incwadi efungelwe yomphenyi uBongani Gininder ngoLwezi ngo-2020 iveza ukuthi abasolwa ababili kuleli icala badalula ukuthi uKelly Khumalo yena owahlela noma wanikeza umhlahlandlela ekubulaweni kwaloyo owayeyisoka lakhe uSenzo Meyiwa. In this confession, he clearly implicates Ms. Kelly Khumalo as the person who gave them the instruction to kill Senzo Meyiwa. Akusuyena umsola wokuqala kuphela okhombela umculo wesifazane njengoba nesandla ekushoneni kaMeyiwa, kodwa nomsola wesibili uBongani Ntanzi naye uveza ukuthi nguyena uKhumalo owacija itulo lokubulala. He also implicates Ms. Kelly Khumalo as the person who gave the order to kill Senzo Meyiwa. Incwadi efungelwe kaGininder iphinde iveze ukuthi kwakukhona ukuxhumana ngomakhalekhukhwini phakathi kaKhumalo nomsola wesithathu uMthobisi Mncube nomsola wesihlanu Fisokuhle Ntuli, kanti futhi uKhumalo zangadaluli inombolo zomakhalekhukhwini ezine kwabakwazidlodlo. Le ncwadi efungelwe kaGininder iphinde iveze imininingwane yokuxhumana phakathi kwakhe uKhumalo nosisi wakhe kusukela ngo-2013 lapho uKhumalo wayefuna ukumsusa uMeyiwa. Kucace ngokusobala ukuthi wayesemzonda engasamfuni eduze. Okunye okumangazayo isithombe semali esatholwa kumakhalekhukhwini kaKelly Khumalo saphinde satholwa nakumsola wesithathu uMthobisi Mncube. Photos were equally found of the murder weapon used in the murder of Senzo Meyiwa. A photo containing the exact bag of money similar to the one found in Ms. Kelly Khumalo was found. Lesi statement siphinde saveza ukuthi uKhumalo wahamba wayogezwa inyanga emva kwesigameko njengaba basolwa. Kukhona incwadi egunyaza ukuthi akhalelwa amasongo kaSigonyela lomculi kodwa ayizange isayinwe. Ngenkathi amadokodo ethathwa eyiswa ku-NPA kwaqhutshekwa naleli lalithinta abasolwa abahlanu.